Angibingelele maNazaretha engcwele enkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu. In the Bankulu. Cha, umuntu uthi akaphawule la ngokushisa akuzwayo okumalungana nodaba lokuthi insizwa le eyendaba enkulu incokolisa umfundisi yazi yambiza ngegama labanye bopopayi abadlala ku television okuthiwa uKhokomelon. Cha bantwana benkosi, ngiyawazi nami uKhokomelon ngike ngiubone. Ngiyafisa kodwa ukuthi nikuthathe njengami nje lokho yakuncokola okwenziwa ile yansizwa ngoba insizwa ekwazi ukuveza izinto ezinhle eqhakambisa noShembe. Abagcotshwa abakhona manje abaphila emhleni yenkosi unyazi kufanele kube abagcotshwa abazokwazi ukumela nazo zonke izimo. Abagcotshwa abazokwazi ukuthi ba-accommodate onke amazinga ebandla. Njengoba thina ke sigcotshwe sibancane nje, uNkulunkulu akakwenzanga lokho ngephutha, ukwenze ngendlela yokuthi ibandla ufuna libe nomgcotshwa emakhoneni onke alo futhi libe nomgcotshwa emazingeni onke. Insizwa ke le ibincokola nje izama futhi ukukhombisa thina amaNazaretha nokukhombisa umhlaba ukuthi umgcotshwa akusisona isilwane. Umgcotshwa isithunywa sabantu, isithunywa sikaNkulunkulu. Umgcotshwa kufanele angene emizweni yabantu ukuze abasondeze kuNkulunkulu. Mina ke bantwana basezulwini ngiphila ngaphansi kwezimo ezithi uma ufuna ukwenza abantu umfula awubamemezi ungaphesheya kodwa uyahlehla uyoma lapha bami khona bese uwela nabemfuleni ukuze babone ukuthi kuyaweleka. So ukuze ke abantwana benkosi ngenza umsebenzi kaShembe ngibasondeze kuShembe kufanele ngiqale ngilingane nabo ukuze ngikwazi ukufika nabo phambi kaShembe. Ngoba uShembe ngeke athuma ingane kubantu abadala kodwa uzothuma ingane ezinganeni eyizokwazi ukubona ukuthi hawu kanti umgcotshwa kuyasondeleka kuye. Ngingamncane ngokweminyaka kodwa kuNkulunkulu into angiphathise yona ungenza ukuthi ngibe mkhulu ekusebenzeni umsebenzi wakhe, kodwa lokho akungenzi bese ngiqhela kubantu abakhombisa uthando kimi ngoba akekho umuntu okufuneka asondele kimi bese ngiyamphoxa. Ngakho ke ngiyashweleza nje abantwana basezulwini kwabathinteke kabi ngokuncokola kwaleya nsizwa. Mina ngikuthathe nje ngalendlela ebikusho ngayo futhi yazi ngisondelene nayo naye emsebenzini wakhe ngisondele kuwo nakwami usondele kuwe nguthunywe uThixo. Ngakho ke hayi ngithi nxese kulabo abathintekile kodwa nje baye ngokujwayela ukuthi abagcotshwa bemhlaya manje babagcotshwa bazosondela kakhulu kubantu ukuze noma sikhuluma singabagcotshwa bakaNkulunkulu kube lula ngisho ukweyamanisa inkulumo yami nesimo sakho ngoba nawe ngisho uhlangana nami uyakwazi ukungithola ngisezingeni lakho. Yilokho nje abantwana benkosi sengathi singaya ngokuya sikwajwayela ukuthi ibandla likaShembe uShembe ufuna ukulenza libe sezingeni lamanje, libe sezingeni okungeza ukuba kube ngazuthi abantu abamaNazaretha ababantu abangaphucuzekile asisho ukuthi sipromota ukungahloniphi kodwa sipromota ukwamukelana nokusondelana ukuze ilanguage ekhulunywa umgcotshwa bayikhulume nabantu abangamalungu ebandla, hayi ngokwedelelana kodwa ngokuncokola nje ukuthi siyazana, hayi ngoba nakho kuyinhloso embi. Bengithi nje angidlulise kulokho bantwana benkosi. Ngiyabonga kakhulu. Umfundisi uJele wezwe lakwaHlabisa. Amen. In the Bankulu.